Yey, awusithwele kanzima baba. Abazali bethu basishiya sisancela nawe mfowethu. Oh, awusiphila kanzima baba. Abazali bethu basishiya sibancane. Yey, awusiphila kanzima baba. Abazali bethu basishiya sisancela ubisi. Sanibonani balandeli bomculo wonke nje uhlobo lomculo okhona mhlambe lapha South Africa naphesheya kwelwandle. Mina-ke ngumthandeni bafowethu wakaManqele. Ngokukhula kwempilo-ke nje mhlambe engiyiphilayo noma ngendlela engiyiphatha ngayo emphakathini, ngibese ngithola igama eyinsizweni naseyintombini, ikakhulukazi entombini nje esengamatshitshi emakhaya noma eziphethe kahle, ngoba izona kakhulu ezingikhonzile ngokuthi-ke ngumfana okhula ngendlela egculisayo kakhulu. Ngibese ngithola igama lokuthi ngiyigcokama nje ngokuyithanda kwami. Sine-album la ephumile egcokama elisha. Ngizothatha ithuba nje ukuthi nginikhombise yona. Le album inezingoma ezingu-14 ezivutha bhe, khona ezothando nomkholwa futhi akhona futhi ukuthi uthokozele lokho, noma futhi kuyinsizwa nezihawu ikhona ngoba phela ngiyisala umculo weyinsizwa lo ithanda ukuba slow jam ngoba phela ngumaskandi osemusha, ngumculo osemusha. Mina umculo osengidala so manje khona slow jam esincane ngoba ngenzela ukuthi ube nesitayela nje vele na ukuthi vele ngisesitayeleni. Ngiyacabanga ukuthi akumina kuphela igcokama elisha, maningi amagcokama mhlambe nami ukumbheka nje uyigcokama noma mhlambe uyinono lentombi, yabona. So bafuthi-ke kahle kahle ngigqugquzela ukuyithanda kubantu ngoba silapha nje bafuthi singama-artist, thina kubalulekile ukuthi asizibone sihle kunina, sikwazi sibe ngama-role model asizayo. Yebo, okusho ukuthi-ke bafowethu ngoba ngithola le CD noma le album yegcokama elisha, ngithi nje phuthumani iy'tolo, kahle kahle ngithi phuthumani iy'tolo. Mhla ka-2 November iyaphuma kumanje, isagaywa izosatshalaliswa, sho ukuthi ukuphuma kwayo nje iphuma ngo-May 2 November lapho izositholakala iy'tolo zonke. Ayithuna le ndoda yilo leli, ithuna le ndoda yilo phela. Ayithuna le ndoda yilo